Ngiyashoda mani. Sacela ukuthi ungizame ngiyacela nje please. Hawu baby, iphelile insipho. Iphele kanjani manje insipho? Imali le yangiphe yona nayo seyiphelile. Phela uma kuphela insipho kusho ukuthi naleya mali iphelile. Uma ungicela kanje. Hawu baby. Ceda ngokupha imali manje simaka siphakathi kwemali manje. Shuthi le mali seyiphelile. Hawu baby. Uchaza ukuthini? Insipho iphelile. Hayi iphelile, ungangitsheli le nto le. Iphelile. Wozuzizwa kanjani if ngicela umuntu? Angithi ngicela wena. Iphelile insipho. Yenza iplani la. Hey. Wena wokugcina ke baby. Hey wena wokugcina nje. Ucela mina imali. Hayi bo. Imali nje wena ngathi awukwazi ukuyisebenzisa. Uhlala ucela ucela ucela. Hayi ngeke. Hayi mina sengizwile. Hayi baby. Uyazi baby. Ngicela ungilinde kuze kuphele imali imanti. Because manje eish ngisaxakekile. Ngisaxakekile kabuhlungu. Ngiyabheka. Hhayi-ke ngiyakuzwa-ke anginankinga siyilinde imali iphele. Meanwhile ngisalinde imali. Uzoshare yakho leyo nsipho-ke.